Sila-ke eMgungundlovu emzini weSilo uDingane indawo enomlando kakhulu le. Yila amemeza khona owenkosi umntakasenza ngakhona wathi baphakathi ezweni. Manje-ke indawo enomlando siyabonga kumntwana kaPhinda ngena ngoba wonke lo mlando awungeke uzugcineke ukube umntwana akazange ayiqale into yokuthi kugcinwe i-heritage yesizwe sikaZulu ngokubambisana neSilo uBhusha kaNayifu later ngokubambisana neSilo uMdlokombane. Kungako uMgungundlovu abantu bayabacala ukuthi makhulunywa ngoMgungundlovu kushiwo ePietermaritzburg. No, uMgungundlovu osePietermaritzburg uMgungundlovu okugona thina. uMgungundlovu wangempela umuzi wenkosi uCetshwayo wenkosi uDingane nangula la sikhona namhlanje. Ngakho-ke kunenkomfa-ke la i-oral history conference lapho-ke size nongqongqoshe khona ezoyivula kwami-ke kukumphelezela nokuthi-ke njengoba la esifundazweni sibe kanye naye. Siyabonga kakhulu nawe usihlalo we-OHASA ukuthi uyilethe la inkomfa indawo enomlando kakhulu indawo yaseMakhosini. Sinokujabula okukhulu. Ngiyafisa mhlonishwa ngase kuzoqala kumele ube khona njengoba usushilo ukuthi kusekhaya la kusesibayini sakho uma kufike ngempela isivakashi kumele kuthiwa makukhishwa iy'thebe ube khona ukhomba ukuthi nasi isithebe kumele siphume. Kodwa futhi sifisa ukuveza nje into enhle esisibone sihamba phambili ekutheni sengazuthi nangokubuka nje kwamaciko nanjengoba edlulisa ukujabula ekutheni sekubuka ngathi ungqongqoshe okwazi ukusondela kubo ikakhulukazi nokuzwa-ke iy'mfuno zabo nanokuthi uyiciko-ke nje-ke kunevidiyo yakho lapha kwaNongoma noMhlonishwa uMncongo nijayve stage kubonakala ukuthi ubuciko obukuwe ngaphakathi umnyango awunikezwanga nje umuntu ongawazi. Kodwa ngifisa ukuzwa nje ukuthi mhlawumbe uthini kumacika la ikakhulukazi alapha nje esifundeni sakithi eZululand. Siyazi ukuthi ingqasizinda kabikho njengenjawo siyazi ithona kuno-birth center kuno-bani center, kodwa lapha sekabi nazo iy'ndawo lapho amacika akwazi ukuyihlanganisa khona angakhokhi indibilishi uma efuna indawo. Kwezokubonakala kujayivwa ngqongqoshe angitholakalanga ukuphawula. Kodwa-ke mayelana namaciko, well kuhulumeni-ke phela bakithi abantu bayazi ukuthi kuyabekezela, kodwa ngeke ngisho ukuthi akukho lutho. Mhlawumbe ukuthi ama-facilities akhona angasebenzi ngendlela ekufanele enzeke ngayo ngoba ikhona indonsa. Ngaphambi kwendonsa kukhona umuzi weSilo Ondini. Lapha emzini weSilo Ondini kune-amphitheatre. Yini ingasetshenziswa i-amphitheatre enkulu, kodwa njengamanje ihlela yenzi lutho. Kusho ukuthi kukhona ekudinga sikwenze ukuze izakhiwe yikhona sithi sifune ezinye kodwa lezi ezikhona sibe siyisebenzisa. Ngakho konke lokho sizokubuka basazohlela bomnyango wethu kwisifundazwe sisazofika thina ngokomnyango sivakasha kuwona ngawonke ama-district. Sisazohambela la eMakhosini, sisazohambela amasayithi amaningi lawo endini anomlando njengoba kukhona kukhona kaNodwengu umuzi wenkosi uMpande abantu abazi, khona la eMgungundlovu umuzi weSilo uDingane abantu abazi, kukhona umuzi weSilo uCetshwayo khona ondini abantu abazi. Nokunye okuningi eMakhosini kuyisizinda samakhosi akwaZulu, amadlozi amaningi amakhosi akwaZulu. Umsuka wethu ula eMakhosini la ngenhla emthonjaneni kunomthombo ekuthiwa wawuphuza inkosi uDingane. So mningi umlando khona la. Ngakho-ke sisazoba nayo le tour engifisa ukuthi masiba nayo sihambe akufanele sisebenze in silos. Kufuneka sihambe siyi-sector masithi siza la sizanamaciko siza nabe-sport siza wonke umuntu oyi-stakeholder sethu sihamba ndawonye sihamba sizibheka zonke lezi zinto ukuze abantu bazi ngoba into yokungabi khona kolwazi iyona eyenza kuze kube sengathi izinto azisetshenziswa kanti kushode ngolwazi. Nokuthi sibambisane sibonakale siwumnyango wodwa senze izinto ndawonye sizokusukumela kakhulu lokho. Mhlonishwa sibonga kakhulu kuba nawe siyazokuthola mhlawumbe sekugoqa kusipha amazwi ukuthi ihambe kanjani inkonzo. Siyathokoza.